embali kabhonga le. Yazi. Akabhonga serious yo. Amazi negame. Yiphi le? Mafikelela isikhathulu. Thi uqale ngesakho. Okay. Yeah, ngibala kayi-10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yize. Sengiqedile. Okay. Hey, my shoes. Isolile. Lesi sakho baba. Esicathulo sakho. Amubala kayi-10 lapha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Soqedile. Sihlabi. Boss. Molly. Almost back. Isicathulo sami. Khotso! Yeah? Mama uyangibiza. Okay. Isicathulo sami. Yo. Khotso yini? Sikuhlezi isikhathi sakho ngisibeke kubi. Ngiyasifuna isicathulo sami, Khotso. So, ngiyothi silahlekile ikuna thathile. Ngiyasifuna. Ngibonile ufana nomkhaba kandoni. Fihlifale ngaphakathi. Esanibonani? Yebo. Wanihlela estandini sami. Siyaxolisa mkhosi. Okay. Indlela yokufamba Shoprite ikwini. Indlela yokufamba Shoprite ikwini. Uthini? Amandlela Shoprite ifamba kwini? Ufamba straight, ujika khona, ufamba straight, ubona mikhosi, ufamba straight, ubona Shoprite. Ufamba straight, ujika khona, utempe fence, ufambe straight. Ufamba straight, ujika khona, ufamba straight, ubona mikhosi, ufamba straight, ubona Shoprite. Oh, ufamba straight, ujika khona, ufambe straight, ubona mikhosi. Imini mikhosi nikhuluma ngome. Njayami. Kubheka isicathulo sakho njayami. Sinhle. Sinhle njayami ngathi sami njayami. Yo, mina sinuka mina njayami. Yo, bheka inyoni kaka amasenti. Ha! Nkosi Simba! Hey. Yes, mkhosi mbambile. Waza mntana mwazi. Wani mi usigele. Hayi. Asisicathulo sawe. Ngiyabonga mkhosi. Ngizothenga kuwe amabhanana. Hayi lesigebe lesi. Esa wiki yami. Hayi man. Yo, sure njayami. Yo, ngiyayifonisa le phone kukuyibheka njayami. Yo, njayami idle le phone yami. Ngiyabonga njalo. Mna le banana. Yo. Sengilala.